Sawubona, namuhla sizoxoxa ngesihloko esibalulekile kwezokwelapha izifo zomthamo, okungukuthi ukufakelwa kwesitho somthamo noma ukufakelwa kwezinso. Lena inqubo lapho umnikeli enikela ngenkani ngelinso lakhe bese lifakwa kumuntu olidingayo, ngokuvamile kwenziwa ezigulini ezinezinso ezisehlule ngokuphelele esibiza ngokuthi isifo sezinso esisezingeni lokugcina. Lokho kusho ukuthi womabili izinso sewonakele ngendlela engasakwazi ukulungiswa futhi isiguli sesisebenzisa i-dialysis. Yilezi ziguli ezivame kakhulu ukuba zidinge ukufakelwa izinso. Le nqubo ivamise ukwenziwa ngezindlela ezimbili ezahlukene. Uma sikhuluma ngokufakelwa izinso umuntu esaphila, kusho ukuthi umuntu ophilayo ovame ukuba isihlobo noma oseduze nesiguli unikela ngenhliziyo nangokuzithandela ngelinso lakhe elilodwa kumuntu olidingayo ukuze sikwazi ukwenza ukufakelwa izinso. Bobabili bangakwazi ukusebenza ngokujwayelekile. Ngakolunye uhlangothi, uma kungekho umuntu ophilayo ongaba umnikeli, sithola isitho kumuntu oshonile ongenawo umqondo, brain dead. Ngokuvamile, lokhu kubizwa ngokuthi ukunikelwa kwesitho esivela esidumbini. Iziguli ezishonelwe umqondo ngenxa yezimo zempilo, izingozi zomgwaqo noma ezinye izizathu. Ngemva kokuthola imvume kubantu abaseduze nesiguli, izitho ziyakhishwa bese zinikezwa iziguli ezisofini lokulinda lukahulumeni. Lokho kubizwa ngokuthi ukunikelwa kwesitho esivela esidumbini. Ngaphezu kwalokhu, kukhona okunye okwesithathu okubizwa ngokuthi ukunikelwa kwezitho ngemva kokushona kwenhliziyo. Lokho kusho ukuthi isiguli esithola ukuhlaselwa inhliziyo uma ungakwazi ukukhipha izitho emizuzwini yokuqala noma phakathi kwehora elilodwa kuya kwamabili singakwazi. Lezo zitho zingasetshenziswa ukusiza iziguli ezidinga usizo. E-India, iningi lokufakelwa iminikelo ebukhoma ehlanganisa amacala angama-90 kuye kwangama-95. Amaphesenti amahlanu asele ngingathi kuwukunikelwa kwesitho esivela esidumbini. Lokhu kunikelwa kwezitho okuvela kumuntu oseshonile noma ukunikelwa ngemva kokushona kwenhliziyo abukakabi yinto evamile ezweni lethu. Ngiyabonga.